Welcome to Pirates Fans TV. We just beat Sekhukhune 2-0. I'm with the beekeeper to analyze the game. Nkabiyama umnandi. Kumnandi kakhulu ezweni Nkabiyama as usual isilungu leso. Ya kunjena nje mfethu hayi. Lokho iqila senjalo. Ya so into engayisho mina bafethu ngitshela umzansi wonke uphelele. Ukudla isikhukhule 3 times in a row akusisi sono. It's not a sin. And sizazosiphinda. You understand? Ya so njengamanje ngicabanga ukuthi yonke into kwakhukhule ihlelekile. So number 1 mfethu. Lokho into imnandi ezweni. Ya and abantu abaningi bebenale nto ukuthi since sibhakaniya kunabadlali esibadedelile. Thina silijele thina. Ithi metha isilijele. Umdlali semdedela mfethu emadlelweni ahlaza. Akhona ekhulu ukuthi la. Ya, yabona khamba uTito khamba uMbokazi uhamba ulile. Afikile umthiyane. Nkabiyami, what did you think of Umthiyane namhlanje? Hayi ubathi umthiyane uyaba mthetheleli ko hayi umfana uvuthiwe. No inqwele leyana baba. Ya simthathe team vele strong kwiStelis. You understand? Phela lo yamjita number 1 uyazi nase Africa. Ubuya Africa like udlalile iCAF. Ya isipiloni sikhona lapha mfethu. Ungene wafita khaqha. Wabhakanile. Manje Nkabiyama uthi ukuthi asibaxolile Saturday noma inilnili so that you can just go through. Mamela baba Saturday idlalelwa eMTL8. Akusiyithola cup leyana baba. Ukube bekuyithola legend besingabaxolela kudlalwa lapha baba. Saturday siyadefenda. Siteam ezo break record. Sizothatha eMTL8 5 times in a row. David Mapagania bomba.